Kudula u-10,000 angingedwa-ke lapho khona umfowethu ukhathide ngoba singabadidiyeli bese kuba khona umntwana ufunda esibambisene nabo lapho. Engikushoyo-ke insizwa zakithi ukuthi njengoba ezosukuma um ungizwe umlando wakwamchunu umfo kamgani umanxeba umfo kanhliziyo ziyogoba abeka akubekayo thina njengoba silapha sizokweseka ingane yakwethu esiyibona idelelwa omunye umuntu umuntu ongaka la kwaZulu insizwa zakithi nonke njengoba nikhona nje umuntu ongaka kwaZulu akabizwa ngomfana akalokothwa nje abizwe ngomfana umfana ingane yelusa iy'nkomo awukwazi ukuthi uyindoda unomfazi kube khona enye insizwa ekubiza ngomfana akuvumelekile lokho uma bebengazi abantu fanele bekufunde lokho fokanhliziyo zogoba mchunu mlando eh untomba zimqomanga ngoba zimdabukela eh wasemachunwini enkandla mfowethu sukuma ukhulume nabantu bakho eh, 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 eh ukhiphe konke okusenhliziyweni ngoba ukukhuluma ukusho ukuthi nakho kungiphethe kabi nakho engikubonayo nakho engiphethe kabi akoni lokho akusikho ukona lokho okonayo ukuthi uma ngabe sesibonile ukuthi khona okwenzile okungalungile bese thina kungabi bikho esikushoyo ukukulungisa umuntu akalahlwa kwaZulu akukho awukho umgqomo okulahla umuntu kwaZulu ngakho asizukuvuma ngowakithi lo akuvumelekile ukuthi ezinye iy'nsizwa zakwezinye iy'ndawo zibizwe wakithi ngumfana sikuvumi lokho ngizele lokho la nanku umnqumo onqume indaba ongiphikisayo asho ukuthi aphike ngezakhe aphike ngezakhe sukuma cingwane kunjalo kwakithi ngibonga kakhulu mwakithi Ngithatheni imikhonto Ngithatheni imikhonto ngibambe ngibamsele phezulu ngawe njalo zosalapha Ngithatheni imikhonto Ngithatheni imikhonto ngibambe ngibamsele phezulu ngawe njalo zosalapha Vumela Uye vumela impi uye vumela Vumela uye vumela impi uye vumela Bakhoza phuzu bakhwela phuzu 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 Bakhwela phuzu Bakhwela phuzu Bakhwela phuzu Bakhwela phuzu Bakhwela phuzu Ngathi ukukhothisa Kanganza kwethu ngibingelele ke zonke izinhlaka zemedia ikhona lapha eNingizimu Afrika nabo bonke abakhona kuma social media platforms. Igama lami nguNgizwe umlando wakwamchunu. Ngizophoqa ukuthi ngihlale phansi kodwa ke lenkulumo bengayimisele mina ukuthi ngiyethule njengomuntu ohleli phansi. Ngungizwe ngomlando wasemachunwini ngizalwe enkandla amatata amnyama. Akekho ongakwazi lokho. I'm the president of the Bingo Nation. I'm not just a boy. I am the president of the Bingo Nation. Nginguhulumeni wamabhinga. Isizwe esikhulukazi lapha eNingizimu Afrika. I've worked for 15 years ku-SABC One Roots la ihlanganisa khona zonke izinhlanga zezwe laseNingizimu Afrika. Ngisho ama-social media ayengakabi nje njengoba sekunjena nje manje. Kodwa sakwazi ukuthi eke sikhulisane sazanisane ukuthi eke singobani singama-Afrika wonkana singama-tribe aseNingizimu Afrika. Ngakho-ke ngizocela futhi kuphinde kubingelele ke zonke izinduna ey'khona eke y'mele ke amahostela ahlukahlukene ney'mele ke abadidiyeli bakhona lapha-ke eGoli namaphethelo eke njengomlando wasemachunwini eke oyinsizwa futhi yakwaZulu ozalwa kwaZulu Natali angifuni ukuhloniza nokulokhu ngikhuluma ngidavuza ngiyale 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 thina siye bazukulwane bamaqhawe namaqhawekazi eke akwaZulu Natali akekho ongamazi ushaka kasenza ngakhona unodume ezihamezi utekela abafazi bona umhlabi bentokela behlezi emlobhini ethi akakubusa akakwankosi kanenyaka lezawunethezela akekho ongamazi utshani okampande owanqoba amangisi isandlwana unjini emindlu omnyama ongabende bazinge ongabende bangonyama akekho ongayazi inkonjane ejikele emafini ezinye ziphelele ejikele ezulwini ezinye ziphelele emafini umsimuntu uvele ngesinuko phakathi kwamvisi namaqanda uqandasi umpande okubalulekile ke ngizokusho lapha ukuzigqaja ngobuwena nokuzazisa njengom-Afrika njengesizwe kanye osimeleyo akubona ukucwasa lokho kuyinkulumo nje eqondeleyo ngqo mina-ke njengopresident wamabhinca ngiqhamuka ekhaya kwaZulu Natal singabantu bakwaZulu Natal siyaziqhenya siyazigqaja futhi siyazazisa futhi siyisibonelo esihle one day long time ago I said it straightforward ukuthi you can learn something from us kwakugcotshwa isilo eke singena esibayeni kugcotshwa isilo emabhida ngithi mina other child can learn a lot from us. We are a very respecting people. Sakhuliswa ngenhlonipho, asikhuliswanga ngokugwala. Sakhuliswa ngobuqhawe, sakhuliswa nangenhlonipho, ngisho ukudanana nokudangiselana nokuhlonipha ngisho amalawu eke oyihlo noyihlo omkhulu kanye nawo nawo banewenu, ngisho umakoti enyathele egcekeni eke ekwelakithi, uyambona ukuthi eke akufani nomunye umuntu. Ngakho-ke ngizoqala-ke njengoba unyaka ka-2024 uqalile, ngizoqala nje ngiqonde ngqo eke ngaphambi kokuthi-ke ngikhulume izinto eziningi. Ngifuna ukukhuluma kabanzi ngokuthi ngibongele umfana wakithi lapha esiteshini esikhulukazi esingaphansi kwenhlangano ye-SABC eke Ukhozi FM eke uKhuzani umfana waseMandaba ukuthi akwazi ukuthi ngamavoti akhe aphumelele ekuhlukaniseni-ke unyaka ka-2023 to 2024. Kuyinto enhle lokho, kuyisibusiso kuthina njengamabhinca ngoba thina sacindezelwa kakhulu njengabantu abampisholo, njengabantu abagcina isiko, ngoba inhloso yabelungu ukufika kuleli zwe kwakuwukuthi umuntu omnyama akazenyanye afuna ukulingisa eke eke izizwana nezizwe eke zabantu zamanye amazwe phesheya kwelwandle ukuze kunciphe lo msoco thina esiyiwo osenza sigqame eke eNingizimu Afrika eke saziwe umhlaba wonke njengamambaza amnyama, oMiriam Makeba, oBrenda Fassie, oLucky Dube. Ngakho-ke engizokusho futhi okunye, ngiphinde ngibongele insizwa kithi uMthandeni eke mfoka Manqele ngokwazi ukuthi kuJanuwari asivulele kahle unyaka ngumcimbi omkhulukazi lapha ubulapha eMdletsheni ekhaya komama, kwafika abantu abangaphezulu eke kuka-10,000 eke belapha eke bezobungaza i-Song of the Year okuyiphelisi ayicula nolwandle Ntuli osenkampanini kaBhekuzulu okuthiwa-ke iKabi Record. Siyabonga kakhulu ukuhlangana nje kwamabhinci nokubusana kwamabhinci nokuyiphatha kahle kwabantu bakithi, noma zenzekile izingozi lini izulu ekunesikhathi sikancibijane, kodwa abantu bakwazile ukuyiphatha kahle. Sithi dude emndenini elahlekile ngaleso sikhathi. Sithi-ke njengomongameli wamabhinca eke nabantu sebenyuka sebephendla bheke emuva, eke ngiyabahalalisela futhi kakhulu ukuthi bangene kahle emsebenzini, imisebenzi engabapheleli. Bese ngikuhlobisa ukuthi ilanga layizolo eke was a very important day for an African continent, was a very important day for a South African at large. EJanuary kwakuhleli amadoda eke lapha eMangaung ngo-1912 kusungulwa eke iqembu le-African National Congress. Ngithi angikwazi ukweqa ngujove lokho ngingakubongi, ngingababongeli ukuthi eke kwakufungiwe kuleli zwe lase-Afrika kusukela ngo-16 centuries ufika koYan van Riebeeck ukuthi ayikho into yomnyama kuleli zwe, sibahlakaze. Yikho ubona amaqembu ezepolitiki amaningi kangaka nje engathi uphoko, engathi ubukhuphe, niyahlakazwa. Aniboni hlangana hlangana Zulu, siyakhala manje, siyahlangana singama-Afrika thina siyinto eyodwa. Kodwa into ebalulekile-ke manje eke sithi hlangana mhlathi wasa kanje, ngithi nazi into isigaba sokuqala u-African National Congress wasungulwa amadoda ayiqoqa isikhathi umongameli oyoqala kwakulanganibalele eke umfokadolo owasungula ngisho ilanga leli egcine eselibambisene kanye nomntwana kwaFika njengoba ethi inhliya nibazi ophikisa kasebe anibazi ngempela. Yabo, into ebalulekile-ke yileyo yokuthi umlando we-African National Congress to liberate the African system of oppression was extremely powerful. Wobona ngisho amaqembu amaningi asuka kuKhongolose ayakwazi ukuthi ebe izinto eziningi kwi-constitution ye-ANC. Ngakho-ke izolo bekuyilanga elikhulu likaKhongolose lokuzalwa kwawo njengabakhululi beNingizimu Afrika nabakhululi be-Afrika. Ngithi asibakwazi ukungababongeli kithina, siyababongela kakhulu, sibongela-ke iqembu-ke likaKhongolose. Angikhulumi ngabantu abaphakathi wehe, kodwa into ebalulekile-ke yiyo leyo yokuthi eyi ayi ngiyabonga abafowethu, bengiqala ukubona indoda iphahla ngaloya hlobo, ayiphahlile ukuthatha indaba ezilanga. Siyabonga mongameli wethu, niphahla niphahla, yabona nami sengicabanga ukumema uMatamela lapho azongiphahlela ekhaya izinto mhlawumbe hayi waphahla izolo engiqondanela nje saphahla yabo. Kodwa-ke ubenza kungusiko njengenkosana yezwe, uyinkosana yezwe yamthatha umuntu abe inkosana yezwe ekhona nje. Into ebalulekile-ke bese ngingena-ke esigabeni-ke sesibili, kunokukhuluma okwavela eke kwaku-2023 ngomhla ka-23 eke kuno ku-December lapho ngakhuluma khona inkulumo ngayiqokothisa ngayiqondisa ngqo, ngakhuluma ngomnumzane uJulius Malema. Ngithi Julius Malema, ngithi Selo Julius Malema, usukhathaze kakhulu kuleli zwe laseNingizimu Afrika, South-Africa yonkana. Ucabanga ukuthi inkunzi wuwe, ucabanga ukuthi eke wena kuleli zwe njengoba wena uhamba usatshwa zonke iy'godi lezi, eke they can do it other people, but me, I can never allow this country and this continent to have a political god like you. You are a political devil. You are not a political god. As your colleagues and your organization portray to you. Never. Ziyakhala manje. Angithi awungazi, uzongazi ke manje. 2021 awuthi ziyakhala manje. Dabukisa lapha. Uyowenza imanifesto yakho laphana eke lapha eSoweto. Awuthi awungazi. Awungazi. Are you sure? Ziyakhala manje. Ngithi-ke mina into ebalulekile-ke lapha, ngifuna ukuthi enkulumeni yami ngicacise ngokungahlonisi nangokungangabazi njengomongameli wabantu abamnyama. Akho sokana nganasiqe kwaZulu, njengoba emnewethu eshilo ethi awukho umgqumo kahle. I would never be tribalist and I would never be one. But I am proud as who I am. Sometimes being proud of who you are can be defined as being tribalist to other people who feel inferior about themselves. It's not my mistake that other people and other tribe they feel less privilege of ukuthi bazethembe, babe nogqozi lokubona. Akulona icala ngizwelela ukuthi mina ngose-Afrika, ngikhuluma isiZulu, ngikwaZulu Natali, eke futhi ngumzukulu nomakhosi endabuko. Eke lokho angisoze ngakuyeka, ngisho izizukulwane nezizukulwane ezayo kuyomele sikusho lokho ngoba kubalulekile. Kodwa lokho, njengoba ngishilo ukuthi sakhuliswa ngenhlonipho, ngisho ezinye izinto ziyahlonipha. Lo mhlaba wase-Afrika, waseNingizimu Afrika, akugcwele amaZulu kuphela ngendlela esinamandla ngayo thina. Masibhekene nempi, asiyayinqoba, yabona. Singamazulu, singabazukulu bamaqhawe thina, eke anomlando wokunqoba izinto. Kodwa because we embrace each other, we know that we are one people. The aim for an enemy, one enemy that came in this country, it was to divide, to hlakaza asini ishilo vele imali, bathi angifundile vele, angifundile, kodwa akazazi izinto manje. Kulungile. Kulungile, Fikazi. Into ebalulekile-ke la, kwenzeka isigameko sokuthi ugcine ukhulume ngamagama mhlawumbe ngeqise amagama anenhlabathi azwakale kabi, ikakhulukazi ezulu sabozona. Ngithi shwele lenza akho sokolona sithi akumkhumbula. Le ncwadi engayikhiphayo kwakuyimina engabhala lapha nesizulu selapha ngoba simunye singama-Afrika. Eke ngakho-ke lokho ngempela ngihoxisa ngokungahlonisi, kodwa umlando walokho ngiphinde futhi ngiqonde ukuthi this dictator called Julius Malema, ngangiqondise kuyena ngqo without any fear. Inkinga, bangani zakwethu, njengoba sikhuliswa siganile, kule ndawo ongayikhuluma emphakathini, kule ndawo ongayikhuluma emphakathini, njengoba lo mfana ngangimemukela mina lapha phezulu, lapha ngimemukela ngoba kwakuyuphawu lwenhlonipho ukuthi umnumzane uMalema uyilunga lephalamende, uwumholi weqembu lesithathu ngobukhulu kuleli zwe laseNingizimu Afrika, futhi ziningi izinto ezinhle ayikhulumayo nesiyithandayo, ikakhulukazi njengabantu abasebancane nanjengontanga yethu, ezingeke sikuhlonise. Kodwa akenzi kahle. Asikhohliwe ukuthi ephalamende indlela ayedlakaza ngayo uMsholozi, embiza ngoZulu boy, emqhaphaza, emneka ubukhosi bakithi, elwa noDlokombane, angaze exolise kangaki kuzo zonke iy'ndawo. Malema ahambe exolisa, ephoqwa omalula bemdonse ngomsila beze beyombeka le eke kwaNongoma ehlala nkosi, ezoxolisa esilweni. Eke selibhonge ibhubesi, selibhonge ibhubesi ngoba edelela eke lokhu okudlulele. Lo mfana kuthiwa uJulius Malema senimike kakhulu. Ufike ekhaya-ke manje, ufike nyangiphelile. Nani iqiniso elithi engifuna ukulicacisa mina uma ngikhuluma ngamabhokobhoko, akekho umuntu ongawufuna umnotho osiwaxhashazwa ngabelungu, bathatha umnotho wethu. Siyawufuna lo mnotho wethu kanzawethu, kodwa siwufuni ngempi, ngoba impi, hey, ungayijahi impi. Uthi ungayijahi impi, ungayijahi. Impi yabulala ungajahi. Impi yabulala ungajahi. Impi yabulala. Impi yabulala. Selusa thina sazi iqanda lenjelwane wasini. Into ebalulekile-ke manje eyokuthi-ke emveni kwakho konke lokhu amabhokobhoko ayisimboli yokuthi singaba yinto eyodwa singama-Afrika. Sufuna unjalo umnotho kowayengubhodwa ngabe mawowamahama kuthiwa amahama lawa kuthiwa ahlala wodwa le amahama. Siyawufuna umnotho wethu kulawo mahama lawo, kodwa awukwazi ukuthi umo onamandla angaka ume phezu stage uthi akubulawa amabhulu, baze kufike ngisho ema-ofisini akho lapha ungaxoxisani nabantu uthi akubulawa amabhulu. Lokhu kulokhu ngoba umnotho waphesheya nobudlelwane esinabo esisafuna ukuthi isystem yakho ishintshe ikwazi ukuvuna thina njengabantu abamnyama izoliphandla izolibezela nobudlelwane obuningi siphenduke sifane namazwe lawa anama-dictator oZimbabwe, oGaddafi namanye amazwe. Sifuna i-liberation efuze yabona nje Kenya kwakuhambe nokalawophapha le Kenya khuluma udoti laphana njengamanje uthi umongameli waseKenya kuvuleka imingcele ngo-90 days ukuthi umuntu angarequire any visa ukungena eKenya azokwenza ibhizinisi. Lokhu zikushayela ihlombe ngoba kuyinto enkulu, kuyistart, into ofanele iqale kahle kancane kancane, hhayi vele kudlwengule yonke imingcele nje njengoba lo ekhuluma udoti endaweni ezinjalo. Sibathanda kabi abafowethu bamazwe omhlaba, kodwa kwazi ukuthi ke siney'nkinga zegceke, siney'nkinga zangaphakathi ekhaya, abafowethu abasebenzi abangama-graduate kuney'nkinga ey'ningi. Ake kuhlale ama-ambassador nabantu abane-employment ke ukuthi abantu bakithi kunakwe bona kuqala, bathi charity begins at home. Isizathu-ke esinye sazo uMalema, I want to set the record straight. Kade mina ngibamba umhlangano ngemfana noShivambo kanye noMashanganeni lo onekhanda ngathi isithungu umakeqe yasho isiphukuphuku lesangapha ngakithi lemzimkhulu ngiyakuthi ufuya amaphuphethe, that's why ephuphisa indlozi nje emthathe emflasha ne-toilet yabo. Lo Shivambo lapho uthwele kanzima, uthwele kanzima njengesithi ye-toilet, uthwele kanzima uShivambo. So into eyenzakalayo uMalema wangibiza, wangibizela ema-ofisini abo, sakhuluma naye, sakhuluma naye ngokujulile. Uthi kimi ndoda ngomhla ka-10 ngiya eThekwini. Hawu, eThekwini uyokwenza naye ngiyothula imanifesto. Ngezwakale kuthiwa ama-manifesto kuthiwa izinto ezenziwa amhlophe nokhetho ukuthi bakhohlisa ngobathini abantu. Suka lapho kuMalema wenza isimangaliso, uzothi kimi ucela ukungi-announce in the 10th of February as a premier candidate of KZN because this petty boom boom esho lo sihlalo lo lokujana Thwala. Uthwala uMongezi Thwala. Yeah. But this petty boom boom ta it will not gonna bring me any numbers. Abantu bakwaZulu Natal ibona kuphela engibadingayo ukuthi engikwazi ukuthi ngibambe iSouth Africa. Hey, hey my brother, hey my brother, once I got KZN it's done, it's done. Wazwasukuma, wazwasukuma ngendlela excited ngayo. Nganqaba mina, ngathi mina no, ngathi mina emabhenqeni ayozwa ngami, ngathi nami ngiyozwa ngabo ukuthi siyoqoqana ndawonye namabhili langalimbe maduze nje bese sibukisana ukuthi sesikhathele ukuxhashazwa noma ngabe iliphi iqembu lezepolitiki eliqhamukayo emashurumayo amasha namadala. Sizowanikeza iplatform yokulalela ukuthi amabhinqa ami njenge-society yamabhinqa, njengamabhinqa foundation eholo uNgizwe umlando omkhulu, ngithi mina asilalele, silalelisise. Ngikhathele ukubona abantu bami bechaphazeka abasho ukuthi iqembu elifuna siliboleke amavoti ethu lizo sinikane singamabhinqa njengoba ukubona sisehostela nobona kunje akuyona impilo le. Bona bakuphi? Basesemjini ama-press conference akuphi asemahhotela, thina sinabantu asinalutho. Then that's where it's all begun. Nganqaba mina, angithi dictate ukwazi ukuxosha o-deputy mayor engabaxoxile nabo, axoshe amakhansela engaxoxile nabo, enze wonke udoti awenzayo, avuke ekuseni uma exabene nomkakhe azoma phambi kwamakhamera athi awuseyona deputy mayor, sebuhlakaze ubudlelwane ke leyo nokatha noba noba kuhlupheka abantu. Umuntu bese align impilo yakhe according to isalary yakhe, umuntu engenzanga corruption because of the political dynamics. That is dictatorship. That is very wrong. We are leaders. We listen to other people. So that is very true. People of KZN are very angry. EFF members of KZN are extremely angry. That's why he was trying to lock me in ukuze mina engizoba isiphukuphuku sakhe. Ngathi go, hey usamina. Angiqaphe inqandanishe abantu. Ngeke mina ngifunze ukuqala ugwayi. Emva kwalokho wathi yena, ngithi mina masixoxa naye enkulumeni yethu ke ngekuthi yazi ukuthi nibheka into kanjani uma ungasimema wena siye ngale kwela kini esishehe. Impendulo yakhona it was an insult. Laba bantu bedelela ngane zakwethu eNingizimu Afrika, mhlawumbe some of the people of Limpopo, they can witness this. Uthi kimi that was a top secret meeting, but that insult I cannot reveal it. Uzothi kimi ngeke aye ngakubo, ufuna ukuya le kwaZulu eKZN ngoba abantu bangokuba amapedi kubo angagcwala amabhasi awu-4. Uthi nje amapedi angakuba angagcwala amabhasi awu-4. Hey chief, have you ever seen any rally there that becomes successful? Usho kanje in a home of Copper, in a home of Tselane Chauke, in a home of Makatsi, in a home of Benny Mayengani, the heroes of cultural music in this country and in this world. Njengamanje ufuna ibhuti uMakatsi all over the world. But the leader from his own province can say the insult engaka against amaPedi. What is that? Angida ukusaba ukufa Malema noma ngikusabela ukufa. Bonke laba laba abaqonda ukudla, abajaha ukudla ama-cornflakes, abanankinga, mfana wami, mfana wami, mfana wami, usufika ekhaya manje. Ehe. Uthe suka lapho Malema personal wafonela uJC, ngithi Ningizimu Afrika nonke nibukayo, wathumela lama phara akhe aseThekwini, omongezi kanye nesithupha lesi uMakeqe ehashi lo Dlamini, Dlamini. Lesi liphuphe livuza amata lesi. UDlamini. Isivuza amata. Hayi, Mashalo. Unobhala. Oh, nomoya. Uthi hayi, uthi Hayi, uthiwa. Umuntu uyakhohlakala, ukhohlakala hayi lo muntu. Amen. Udlamini. Nobhala Dlamini. Ngithi ke mina lo muntu usesuka lapho bathi ngifuna ukuthethelela uJC njengamanje kanjalo awenzanga lutho bafowethu, phela kube ngithule. I was waiting for the right time to talk. uJC awuzange bantu awunacala, kepha abantu abanecala i-EFF after even the letter that was produced ngoba bangama-dictator, abantu bona bahlulwa lutho. Babiza ama-CEOs abantu abamnyama bazowisa ibhizinisi lomuntu omnyama. Bathi wozani la, bathi sinikeza one hour ningamphuceli imoto. Balwa bafowethu, bathi ngeke, bathi asingeni thina kwipolitiki, lo mongameli amabhinqa akekho kwipolitiki, asikwazi ukuvimba thina ama-opinion, asinaso isivumelwano isivimba ama-political opinion in the country ngoba nathi in our bedroom, in our corridors, we talk about the country. We all know that the country is in crisis. We need to discuss some issues of the country. Then what? Bathi ke ma makuphela abe ngokuphucile imoto, bathi le sixolise into nonsense, abasimukeli. Ngaxolisi futhi kubo mina ngangikhuluma mina ngabantu aba Matsonga who are offended and those people who felt I was tribalist. But emveni kwalokho kwenzakalani? Bathi uNgizwe une-dealership eyodwa anesivumelwano nayo, i-Halfway Motors in Potchefstroom. Bathini bona? Bathi u-KFC uyafana. Bathi uma kungenjalo bazoshisa wonke ama-dealership yonke indawo. Bathi abona usibuza ku-Clicks. These people are boasting, these paras are boasting about destroying our economy. They are creating themselves as rebellious people of this country. Who can vote this nonsensical organization? If your mind is correct here, after ukuhlupheka okungaka njengezolo seNingizimu Afrika, then you can give your vote to these others. You must be stupid. Any African man who can do that, not in my name, but practically. Ngangena deal mina no-Clicks, but lento abayenza u-Clicks was uncalled for. Lento abayenza kwa-Woolworth, it was uncalled for. Not everything you resolve with war, you revolt with violence. If we can be violence, mina nje manje I'm working overtime ngikhuza abantu. Ngesenzo uMalema asenzile sokuthi mina eke ngigcine sengiphucwa imoto, babezivikela bona abantu eke bakwa-JSC, bethi asivikeli kuphela uhambo imoto, sesivikela nabantu abanamadila no-JSC, abanamadila kwa-JSC abazofela ubala, beshiselwe ubala. We don't have so much money that we can repay those people, because these people are guns. But u-KFC uyafana. So ke ngithi mina, are you serious? They've invited you to tell you that they want to commit a crime in this country. Befanele ngabe siyababopha, kodwa ngathi mina, ah, asibayeke, asibayeke. Angithi bayikhonsa inkantolo, bathi akubulawa amabhunu, yabona, khonsa inkantolo. Emveni kwalokho wasuka lapho, akagcinanga lapho, akadeli lo mfana, akadeli lo mfana. Wafonela abafazi bami, my wives, abusing my wife and promising them money ukuthi abangibetray. Aba ngikhuluma ngabafazi bempepho mina, ngiganiwe ngabafazi bempepho. Oyedwa wabo bephesha kwezilwane wazongisendela imessage, wathi there are different people that are calling me. I think they are plotting something against you. They are asking me a lot of questions. I don't want to be the part of that shit. Yabona, so leyo nto leyo, it shows ukuthi i-brutality and arrogance and unleadership skills in Julius Malema is zero. Can you imagine this man can be uhulumeni tomorrow? Ngithi-ke mina, Ningizimu Afrika, sengigoqa bantu bakababa, bantu bamadlozi obabamkhulu, bantu balelizwe laseNingizimu Afrika, noma ngangiphuca leyo moto, ajabula ngibiza umfana, athi mina ngiyilutho, ngiyinathile. Ngiyavuma, Malema, ngiyinathile. Usenzile isenzo sakhe sibi, wangiphuca imoto, wabafonela. Wazi kahle ukuthi kwi-EFF wena into bangayifuni yenzeke ayenzeki. Uma ungathi abathi break in bonke, uhambe etoilet uyohlala khona, bangakhophe lokuphefumula, bekulinde ukhishwa isisu uzubuye. Abezethu. Ngoba this how dictatorship are. They are busy trying to create a political court and knowing that in South Africa, a South African people will never to allow a political devil. You are a political devil and you are nothing and you will be ever nothing. They fear you all. I don't. Khale. Khale. Umlando wami wena. Ekhale. Khale. Ayikho insizwa ngaphambi kwami mina. Ayikho insizwa ngaphambi kwami. Ngeke ube phambi kwami, mfana wami. Mina nje ususibalile isihlangu sikababa esithi ngizisula. Usunyathela emseleni kwami. Sengikhuze kwashamazi ngoba ngihlonipha umhlaba waseNingizimu Afrika. Ngihlonipha ukuthi asikwazi ukuthi isiphukuphuku seziphukuphuku seziphukuphuku. Ngithi ngane zakwethu ayihlale phansi, baba umthetho. Kusagida amathwasa. Ogobela basayinikile. Awusuka. Niyoso mase kufanele mase kufake kusuma ogobela. Nizobona. Ziyakhala manje. Ngithi-ke mina, ngane zakwethu, ekuvaleni kwami lenkulumo, ngiyivala ngento eyodwa nje. Ngithi mina, now he have set me free. Malema, thank you. Iy'nyawo ngijwayele ukuhlupheka, ngijwayele udaka, ngijwayele ma ungiphusela odakeni, ungisekhaya. So therefore iso ngeso, mntwana, ziyakhala manje. Selo Julius Malema, Ngizwe Mchunu, the president of the Bhinca Nation, I'm telling you right now ukuthi I was trying by all means ukuthi mina ngiphaphamise abantu bakwaZulu Natal nabantu baseNingizimu Afrika ukuthi inhloso yalo mfana ukuzontshontsha amavoti KwaZulu Natal, abukeke njengomuntu oyithemba leNingizimu Afrika, abonakale njengomuntu oyisixazululo, kodwa kunjalo, yiqili lamaqili. Ngokubona ukuthi emlandweni ka-10 years ayikho neyodwa into abake abayenzela iKwaZulu Natal. Kwakho umhlahlavu wejalidi wodwa ehlabelisa uZuma as a result of political gainings. Nale nto nje ayisho ngoSindiso Magaqa, that was a shame, that was a shame. Thina la sikhuliswa khona ngokwenhlonipho, awukwazi ukuzobhosta umuntu engasekho ekade umfowenu, uzothi umndeni wakhe uwumthwalo. Uthi uwumthwalo, uthi uwumthwalo. Wawunelungelo lokumqashela ngisho ama-bodyguard ngale mali oyigqibe emaplazini akhe awu-4, ngale mali oyigqibe emaplazini akhe awu-4. Ngiyakwazi lokho. Yehe, khulume qine. Point Engineering, uyakhumbula? Nawisa umnotho waseLimpopo wabho phansi nge-VBS, uphansi. That's how cruel they are. They try to manipulate system. Bafana, khululekani ngane zakwethu. Into esebayifuna ukuyichaphazela thina nokuthola ama-presidential candidate, into ekuthiwa imali baqedile. Mina-ke, ngane zakwethu, koma kukuthi konke ngikukhulumile la kungamanga, kuyobe ngiqala ukuqamba amanga emhlabeni. Iqiniso ngiyalazi engakukhuluma, futhi mina ngiyakwazi ukufela umuntu, ngiyakwazi mina ukuyimela into yami. Ngithi mina ziyakhala ke nje njengamanje, ngithi isiphetho senkulumo yami, uJulius Malema ngomhla ka-10 February 2024 uyongena ngifile. Ngeke angalibeke, mfana wami. Shesha, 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 shintsha istadium, uye kwenye indawo, ubone wenze njani. Uthi uyongena ngifile eMabhida, usho mina, president of the Bhinca Nation. Awukwazi uzothimisela iplate lami ngidla, upresident wamabhinca edla eke. Lokho ubuthakathi lokho kwena kithi kwaZulu. Ukhahlela iplate lami ngidla, bese uthi usopolitiki, bese uthi umuntu, bese uthi umuholi, bese uthi ubaba. Ushike uye kwi-press conference, uyotsala uthi mina ngihlezi kwi-city toilet. Lutho, ziyakhala manje. Khale, khale. Thank you, Mr. President.